Liyayikhetha ikumkedlela inkosi enkulu Bombela Sitimela Samampondo baba mkhulu mkhulu phakade amen. Abantu abamnyama abaningi bayibuze ukuthi yini ababeyonile kangaka kuNkulunkulu beze bethola zonke lezi zijeziso. Abanye bayakholwa ukuthi lezi zijeziso ziqhamuka kuye uNkulunkulu. Kodwa kukhona futhi ukuthi uNkulunkulu akabajezisanga abantu wabayekelela. Impela uNkulunkulu uvamise ukuthi enze kanjalo, uvela kuyekelele bese ke uya lapho uthanda khona inhliziyo yakho. Bese ungena enkingeni. Uma ususenkingeni bese uphinde usola yena uNkulunkulu ukuthi uyena ukujezisayo noma akuyekelele. Njengoba abantu abaningi bezibuza ukuthi lo kuhlupheka okungaka nokuhlaselwa ngabelungu ufe abantu abaningi kangaka iAfrika yonke kwakuvelaphi? Yena uNkulunkulu wabo abantu abamnyama kanye nazo zonke izinyandezulu zabo zazikuphi? Impendulo yalokho ikhona lapha enkulumeni zalo ikumkedlela lapho uNkulunkulu efika khona kubantu ukuthi wayefika azichaze ngokuthi ungubani nangokuthi ufunani ebantwini. uNkulunkulu akavamile ukufuna izinto ezinkulu kubantu, ufuna izinto ezimbili noma ezintathu. Futhi akakhulumi kakhulu. Ukhuluma izwi libe linye mawungazwanga okwakho lokho. Uma efika uNkulunkulu uIsaya Shembe umqali wendlela uthi kuye ngithuma endlweni lasempumalanga. Waphinde wabuya futhi wathi umthuma nasemampondweni. Wathi umthumela ukuthi ayobuyisela abantu emthethweni wakhe. Ilapho umqali wendlela wayibuza khona kuNkulunkulu ukuthi ngoba amasonto akhona kanye nazo imishini nabefundisi bakhona bayafundisa ngawo umthetho kaNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wakuphika lokho. Endaweni yakwaZulu zazingandile phela izimishini, kodwa abantu bakhona babesanamathele emasikweni. Nakho lokho uNkulunkulu wakuchitha. Wathi kulawo masiko abo abawenzayo akasekho amasiko kaNkulunkulu kuwona. Uma umqali wendlela ethi mina angithandi ukukholwa, uyamphendula uNkulunkulu ukuthi angishongo ukuthi ngifuna ukholwe, kodwa ngifuna ukuthi utshele abantu imithetho yami. Nakuyo insizwa yakhona ingquthu lena phela yayumshumayeli waseLuthela uZandile Nkabinde. uNkulunkulu wafike wathi kuye, tshela abantu emadolobheni amakhulu eThekwini naseMaritzburg ukuthi kuyeza ukukhanya, kuyeza uNkulunkulu. Uma esebuzwa ngamaphoyisa abelungu ukuthi kukhanya kuni lokhu, ngoba ukukhanya sekwafika kulelizwe, kufika nabelungu, kukhanya phela wazo izimishini, izibhedlela, izikole. Kodwa uZandile Nkabinde waphendula ngokuthi konke lokho ubumnyama. Esho wona amasonto phela ayefike nabo abelungu. Nakuye futhi umfundisi waseBaptist wafike washo okufanayo. Wathi abantu badukile. Okuhle kakhulu ngayo uNkulunkulu wayengena kuwo amaKristu lawa, ngoba phela naye umqali wendlela wayeyumKristu. Kwakulo ibandla lamaWeseli waze waphuma wayongena ebandleni lamaBaptist. Waze wagcotshwa khona waba ngumshumayeli. Waphuma esewumshumayeli ekhishwa yiyo indaba yemithetho kaNkulunkulu ayezama ukuyifaka kulo ibandla lamaBaptist, kodwa umfundisi wenqaba. Bebangakhona ukungena ngezicathulo endlini kaJehova, nakho ukugundwa kwamakhanda nokudliwa kwengulube nokusetshenziswa kwemithi kanye nakho ukudliwa kwesidlo emini. Wayethi umqali wendlela kuleli bandla lamaBaptist lokhu kuphambene nayo imithetho kaNkulunkulu. Ilapho umfundisi wamaBaptist, umfundisi uLeshega, amdedela khona athi hamba uyoshumayela ivangeli lalo uNkulunkulu wakho. Naye phela umfundisi uLeshega wayesaba le mithetho yayifika naye umfoka Mayekisa ukuthi yayiyomqhatha nabelungu bakhe, okuyibona ababefike naleli bandla kulelizwe ukuthi sikunikile imithetho yokudumisa lo uNkulunkulu esifike naye, wena usuzozwa ngomuntu phaqa. Lokho kungaholela ukuthi umfundisi uLeshega anqume ebandleni lamaBaptist futhi aholelwe nokuthi ayongena khona ejele. Washeshe wayibona ingozi, njengoba uNkulunkulu wayelokhu ekhala ngayo le mithetho yakhe ukuthi abantu abasaphili ngemithetho yakhe, okuchaza ukuthi babekade bephila ngayo imithetho.
Ngezikhathi zasemandulo base beyiyeka le mithetho njengoba abantu abamnyama ngesikhathi abelungu bengakafiki lana awukho umndeni ongenalo iplazi nemfuyo namasimu ukudedanga indlala ingekho. Kodwa kwathi mase kufike abelungu kwashabalala konke lokho, abantu basala nazo izimishini nazo izikole lezi zokuthi ufunde kakhulu, ufunde ulimi lwabo ukuze uyosebenzela bona, ujike nalowo msebenzi futhi ungawutholi uhlupheke ingunaphakade. Phela uNkulunkulu wayedala abantu bakhe ukuthi bezophila lapha emhlabeni, bezolima umhlabathi, bedle bephile, bese beyazalana bande, bese benakekela nemvelo kaNkulunkulu, betshale insimu kaNomkhulwane ukuthi kudle izinyoni zasendle nezilwane zasendle. Ngaleso sikhathi abantu babenakekela izilwane, iziqiwi zazingekho, bese bedumisa uNkulunkulu begcine usuku lweSabatha lube ngcwele. Njengoba emandulo kwakukhona inganekwane yakhe umame lona owatheza izinkuni ngalo iSabatha, wasethola isijeziso sokuthi uNkulunkulu amthathe ayomphanyeka enyangeni, abukwe umhlaba wonke, abe yisibonelo esibi. Izinto zaqala ukonakala ngalesi sikhathi abantu sebenamakhosi. Phela emandulo abantu bebenganawo amakhosi, inkosi yabo kwakuJehova kuphela. Kodwa yibona abantu ababecelele kuJehova ukuthi bebe namakhosi. Lawa afike ona izinto nabantu bonke basebengena enkingeni ngenxa yokuthi inkosi phela iyona ikhanda lesizwe. Njengoba ukona kwasekuqale ngayo inkosi yakwaZulu uJama, owaphula umthetho ngokungena umfazi womuntu, umfazi wethonga, owayevele esekhulele wathi uzojiyisa. Naye usenza ngakhona waganwa abafazi abaningi bezizwe eziningi ezixubaxubene, wazala izingane eziningi ezagcina zixabana zibulalana zodwa. Naye futhi uShaka wafikelwa ukona okukhulu lapho abulala khona indoda yakwaSibiya phambi komndeni wayo ngenxa yomncintiswano ayewudlala nomlungu, befuna ukufakaza ukuthi isibhamu siyabulala ngempela. Waphinde yena uShaka wanika abelungu indawo yaseThekwini, noma yayincane indawo uShaka ebanike yona abelungu endaweni yaseThekwini, kodwa bagcine benabile ngabo ubuqili babo. Base befika sebefaka nalamasonto abo ezweni lakwaZulu, bagcina beyihlukanise phakathi kwaZulu, bathi sekukhona iNatali. Khona lapho abafowabo bakhe uShaka odingane nabo umhlangano noMbophakasithayi abagcina nabo sebembulele. Ilapho okwabe sekonakala kakhulu izinto, waqala lapho ukubulalana kakhulu kwaZulu ngoba ekubuseni kwakhe uDingane wayebulala bonke abafowabo. Kwasinda uMpande kuphela, naye wagcina senze umbimbi namabhunu ukuthi amlekelele kulolu laka lukaDingane. uMpande wasenika amabhunu indawo, wabonga ngokuthi phela amlekelelile. Njengoba nayo inkosi uDinizulu yalekelelwa yilo futhi ibhunu uLouis Botha, nayo inkosi uDinizulu yabonga ngayo indawo, yanika ibhunu uLouis Botha umhlaba. Naye uDinizulu phela wayefuna ukubulawa uye uyise uZibhebhu ezezosizwa yileli bhunu eluLouis Botha. uLouis Botha wagcina lenzile iqiniso ukuthi asikhiphe isilo uDinizulu ejele, waphinde wasithengela iplazi endaweni ekuthiwa iMiddelburg esempumalanga kulezi khathi zanamhlanje, okwathiwa isigodlo sakwathengisa ngaye. Bese kuba yilo iqembu labantu abamukela inkolo yezimishini ababeyizisebenzi zabelungu ukuthi belwe izimpi zabo. Njengoba babekhona impini yasesandlwana nakuyo i-Anglo-Boer War, babekhona belekelela amangisi ukuthi kushawe amabhunu ukuze kuvikelwe umnotho waseBritain kanye nenkolo yakhona. Njengoba leli qembu lamakholwa elagcine linenhlangano yalo ebizwa nge-NNC, lena namhlanje sekuthiwa i-ANC, elalikhandwe ngazo izingane zawo amakholwa asezimishini zathathwa zayofundiswa naphesheya kwezilwandle ukuze zibuye zizohola abantu abamnyama ngendlela yase-Europe. Lokhu ngezinye zezinto ezenza ukuthi uNkulunkulu asiyekeleleke isizwe sabantu abamnyama. Kodwa wabe sesikhumbula ngokuthi athumele le nsizwa yakwaKhumalo eyayiqanjwe igama uNkulunkulu wathi nguShembe. Liyaguqela lapho iGumkelelo Mzulu amafutha umkhovu uDwinto Mnesoka phakade. Amen.